Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngesitezinzi yakho la eMzansi, ungakhohlwa nje ukuthi usubscribe le channel and uphinde uclick ibell for ama notification. Kule video namhlanje ngizokhuluma ngayo indaba ethinta uPastor Gwala naye Nosipho abadlala kuZalo. Kwekwatrenda ukuthi uNosipho noPastor Gwala bayashiya kuZalo. Nangempela lokho kuyiqiniso impela uZalo liconfirmile indaba yakhe uPastor Gwala naye uNosipho. Lezi indaba ayiconfirme uZalo kulo leli viki esikulona. Bashilo ukuthi uPastor Gwala naye uNosipho bazohamba ku season 9 ekuqaleni kwawo. Season 9 uzoqala ngawo lapha onyaka ka2023 ekuqaleni konyaka. Onguproducer walo uZalo uDavid Makhwevu bese ibeka kanjena indaba yakhe uNosipho naPastor Gwala ukuthi ingani behamba kuZalo. Ubese asho ukuthi contract yabo uPastor Gwala naye uNosipho iyaphela ekuqaleni kwa season 9 noma ize bengebehambe ngezikhathi ezifanayo nangezinyanga ezifanayo kodwa bona bayashiya kuZalo ekuqaleni kwawo season 9. Lezi ndaba ezibhlungu impela if umthando walo uZalo uthanda yena uNosipho nawo Pastor Gwala. Khumbula ukuthi uNosipho ukhulelwe njengamanje umntwana and asazi ukuthi kuzokwenzakalani mase behamba but ngizobuya ngutshela because ngizowa-check amathizi ukuthi bazohamba kanjani kuZalo. I hope ukuthi ngebehambe ngesikhathi esifanayo ngenyanga ezifanayo but ngizokwenza research ezoZimi Live ngibuye ngu-update. So bengifuna uku-update ngawo le ndaba because uZalo liconfirmile ukuthi ngempela uPastor Gwala naye uNosipho bahamba kuZalo. Ngicela ungakhohlwa nje ukuthi ulike le video. Thank you, ngiyabonga.